No baby. Uzobika ukuthi wena uhlulwa inkomo. No baby. Uzobikani? Musukuthi Mamela. baby, musukuthi baby. Ima, ima mlaleli. Ngoba ngisakhuluma naye ngifuna ukuyizwa indaba yakho ukuthi ukhala ngokuthi wena ungathi ufuna ukumkhumula itotolozi. Indlela nje olwa ngawo ngathi ufuna ukulikhumula nje itotolozi lakhe. So ngisafuna ukuzwa sonke leso story, then mase ngiyanika opportunity yokuthi nikhulume nobabili. Iyakuhlula inkomo wena baba? No, not ungihlula bafo. Ya phela vele ezimjida. Iyakuhlula. Kumele vele uyithande inkomozi. Kodwa hayi phela ngale ndlela Hhayi le, ngale yabo. ndlela enza Hayi ngayo. ngale ndlela lena. Hawu, yena usenza kakhulu bafo. Angifuni ukudlala ngawo, uwenza kakhulu. So indlela enza ngayo kakhulu, ubone ngathi usimanje uyakugqilaza. Yo. Yo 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 yo. Engangokuba yazi, engangokuba bafo ufisa izinto eziningi kakhulu. Ufisa abantu abaningi kakhulu, yabo? Kodwa imake fethu, njengoba eyithanda nje isex, uphelele uyenza yonke into kwi-sex yakho, noma nje vele ujahe ukuthi nje uliphuthume lingene phakathi? Angakutshela bafo, uze ngize ngilale, angiphiki, ngize uze kulale mina bafo, ngibone ukuthi hayi, akusavumi khona, sekuze kuphume ngisho uketshezi, yabo, sengilele kusuke kusebenza yena, engangokuba mina fanele ngenza lowo msebenzi, kodwa hayi yena, hayi hayi hayi. Isperm kodwa usanaso, kusaphuma mengabe nihlangene, noma saphuma lutho-ke manje, ngoba phela wena ukhala ngokuthi umama u-active kakhulu? Eish, usho kwesperms, eyi nakhona ngoba ngisho ukuthi bafo ugcine kuze kuphuma okuncane, yabo. Akumele ulokhu uzane kangaka uma umuntu, yabo, uma umuntu kumele nishaye kumele niyezane futhi, ehe. Lezi zinto zakhona lezi uyazenza, lezi zinto enizenzayo before niqala ucansi, mhlawumbe uthi uzokudlalisa, athathe izinto zakhe ayifake kuyena, yonke leyo nto before nje nize nipenetrate? Bafo, ungathi i-porn master, uyibona i-porn master? Hey. Ungathi i-porn master ngendlela yenza ngayo, ungathi i-porn master, ayikho into engayenzi, angiphiki, ayikho into engayenzi. Engangokuba uyanganelisa kuze kube over nje. So wena bafo, njengoba ulawo, uzobika ukuthi uyaneliseka over emjolweni wakho? Bafo, ya, kunjalo, kumele siphungule lento leyo ukuthi ngeke isex, ngeke. Kodwa usamthanda yena umama? Kakhulu, yazi, umama lo engimthanda, ngamthanda ngidakiwe. Yabo, yabo, uthanda umuntu udakiwe nje kuze ube manje. Kodwa Hayi, kodwa hayi. Noma ususober kodwa I-service. usamthanda? Yebo, kunjalo nje. Ngaba ngikho la ukuba ngimthanda. Manje ingakho ngithi ngibhalele lokhuzana uzongisiza. Mfethu, are you aware ukuthi lento okhala ngayo kunabafethu abayifuna kabuhlungu kanjani? Ya bafo.